Ekamakhanye angilwi. Angilwi ngempela. Ngithi nje ngiyaphodla nje kuphela, ngiyaphodla nje. Ukuthi ngona impela ngiyakuthanda, yazi. Ngiyakuthanda impela, yazi. Kodwa leya ngane yangiyithanda leya ngane. Wena cayizwa into ngiyidiscuss emotweni ukuthi sikonfeso. Ngiyakutshela nje ukuthi ngikutshela iqiniso wethu ukuthi leya ngane leya ngangiyithanda ukuthi leya ngane leyana hey angikakuthandi ngendlela yangiyithanda ngayo. Nahleze nifuqa nje lamanga kamakhanye. Ngitshela ujuqu mina. Ngitshela ujuqu. Okay. Ngiyahoxisa-ke amazwi ami. Ngiyahoxisa-ke amazwi ami. Uyezwa kuba kanjani? 10 degrees manje. Usho ukuthi ngingalala kusofa. Singalala sonke la kusofa. Ngingawuthela ngamanzi umbhede walami. Hawu. Dlale wena la. Dlale wena. Kamakhanye seyikhulumela wethu indawo seyixoxele nje wethu awu. Oyeni nomngane wami? Noma sengikhululeke kakhulu. All right, hayi. Sengizokufihlela ke indaba ke manje. Kanti bengithi uyayithanda indaba. Too late. Hayi. Sekulate uzungafihla. Sengazi konke. All right, hayi. Bewukusha lokho, ubukwazi lokho? Ubukwazi lokho ikutshela kona? Ubukwazi na? Ubungawazi akithi? Yeah. Angafiki kwizinga. Level of comfortability. Ukuthi sengikhululeke kakhulu inkinga yami. Okay, ngiyaxolisa. Hayi ngizakhululeka. Sengizothola omunye engizokhululeka kuyena naye. Ngizwani. Ufuna ngithini kanti? Akufanele ngikhululeke kona. Ngizothola omunye ozokhululeka kuyena ke manje. Uyaqhubeka. Nifuna ngithini kanti yini kanti enifuna ukuyezwa? Yini enifuna ukuyezwa? Hayi. Ithini leya ngoma la? Poison ngife. Mina sengihlule. Tshela upoison ngife.